Bengize la ukuthi ningisize so that ngizokhona ukutshela umuntu engihlekisana naye ukuthi bengibhizi noMastende. Uma-ke muthi ubulala noMastende mhlambe ngabe sekuyisikhathi esingakanani? Sekuna 7 months yenzeka lento le. Yabo, so angisakhona ukubekezela, sekungaphezulu kwamandla ami, and futhi ubengafuni ukuthi nje sisebenzise uplastic. Ubengitshela yena ukuthi yena akawusebenzisa uplastic. Angitshela ukuthi asikho isidingo sokuthi ngizame imali because mina ikhona into enginayo ayidingayo, and ngaxakeka ukuthi mina kanjani manje uqonda ukuthini. Yabo, wangitshela ukuthi kuze yonke into ilunge akhohle ukuthi ngizoyikhokhela lenyanga ngcono ngilali naye. Olala noMastende? Yebo baby. Hawu, kanjani kwenzeka kanjani yonke lento? Ngathi ngifika baby nje ebusuku ngangise bathroom ngamfica